Umlando wabantu bakwaDludla. Abantu bakwaDludla-ke baphuma kwaXulu. Basuka eMfule bayokwakha ngaseMthini emide, bakhelene-ke nabakwaMagwaza. Njengoba bephuma kwaXulu, lokho kusho ukuthi baphinde bahlobane nabakwaSikhakhane. Ngoba nabo abakwaSikhakhane baphuma khona kwaXulu. Ngesikhathi-ke sokubusa kwenkosi uShaka, umholi wesizwe sakwaDludla kwakunguNtshukungaye kaMadondo waseNketheni. Abantu bakwaDludla bafana nabantu baseMambatheni lapho kukhona amambatha amnyama namhlophe akhona. Nabo-ke kukhona amadludla amnyama namhlophe. Basatholakala-ke ngasemthini emide kuze kuyoshaya imfana efile. Izithakazelo-ke zakwaDludla, Nolanga, Sikhakha somfazi, Nsukunganye, Cebisa, ocebisa abafokazana Ndani, Noyivalela, Ndaba zamanina, Sibunyana siluhlazana intebe, Madondo wenkethe, Jaja, Maphambukela, Mbayimbayi, Mbuya, Madlongongwane, Sikhonkwane, Ntanjana, Mmemezi, Tonisi, Maxolo.